Sanibonani babukele emakhaya, igama lami nguSimphiwe Ntombela. Sikhona la kwingoma kaZwelonke. Sinosiswethu namhlanje uNdoni. Sawubona siswethu. Ngibingelele bonke bakithi abazobuka lelo hlelo. Kambe iNdoni phansi empangeni kwesakamthethwa, intokazi edlala umculo wamaskandi, iphinde futhi ikhulisa intokazi ngesintu, iphinde futhi idlalisa ingoma. Sikhona ke namhlanje kwingoma kaZwelonke ePeople's Park. Okay, siswethu namhlanje if singabuza nje ukuthi wena uzizwa kanjani, uthini umuzwa wakho if sikwazi ukuhlanganyela ezintweni ezikanjena singabantu abamnyama noma abantu besifazane futhi abasabancane, kuthi nje uPaula wakho nomuzwa wakho uthini? Kuyangijabulisa kakhulu futhi kubuyisa ithemba lokuthi izwe lakithi kusengenzeka umehluko libuye. Ngibona futhi ukuthi namakhosi sekuyisikhathi sokuthi athathe indawo yawo, aphinde futhi alengame izwe lethu. Njengoba nathi nje singamakhosokazi sikhulisa ingane zamantombazane, ingoba sifuna ukuyibuyisela ukuthi kudala bekuphila kanjani, futhi yini ubuhle bengoma, yini futhi abangavikeleka kuyona uma bengena kule nto yengoma, ngoba siyazi ukuthi idinga isikhathi, okusho ukuthi kunethuba esibancisha lona leli lokuthi beyiphathe isinomisi kanjani. So nje siyacela ukuthi le nto enhle kangaka esiqalile iyesekwe, ingabe sami. Okay, sibonga kakhulu siswami. Ngicela ungichazela la kumuntu obuka ingoma, obuke ngathi ingoma mhlambe yenziwa abantu abaziqhaza, abantu abangafundile, noma obukela phansi nje abantu abasina ingoma nje, kuthini uPaula kwakho kumuntu owenza kanjalo? Ngicabanga ukuthi ke njengoba nje singabantu bakwaZulu, siyindlu yoshaka, siyindlu yodingane, izinto njengalezo siyilindele ngoba kusuka kudala babe sibukela phansi ngemvunulo, besibukela phansi ngawo amasiko ethu. Kodwa thina ngoba siyayigqaja, siyazazi ukuthi simi kuphi, siyazi ukuthi uma sinyakaza sithinta umhlabathi, sithinta imfuyo, sivusa abalele kunento esiyimele kahle kahle, simele idalwa, simele ithunya, simele izalwazi, simele amakhehla. So umnyakaza kwethu kunyakaza amathambo phansi obaba omkhulu. Umuntu obukela phansi uZulu kusho ukuthi uyibukela yena phansi, kwayena ubekela phansi, hayi kwayena akazazi udukile. Hayi ngiyakuzwa kakhulu sisami, ngiyajabula kakhulu ukuthi sihlanganyele nawe namhlanje. Yebo, sisakwingoma kaZwelonke umhla ka-22 June 2024, Ingonyama Media together with Ungena Ngali Media. Kade sinosiswethu uNdoni. Siyabonga kakhulu siswami. Siyabonga kakhulu. Siyabonga. Yeah.